uJesu Kristu inkosi Baba. Ngike ngakhonjiswa umbono lapho khona ngibone njengoba sisuke sikhulekela ukukhululwa kwabasekuthunjweni, ngabona siphuma nabo besilandela bephuma kuleyo ndlu yokukhonzela abathunjelwe kuyona. Inkosi yayisingiqaphelisa entanyeni ukuthi kunjengoba umuntu esuke efaka uthayi, bekunesihibe kungazathi ubuhlalo obukhombisa ukuthi umuntu uphuma nayo le mimoya ethile esuke kuyena, kudingeka ukuthi athole i-deliverance, akhululwe. Kuyisihibe esibopha intamo njengothayi bese egqokile le ntambo lena, leso sibopho bese sizongena ngaphakathi kwempahla ayigqokile, ivele le ntambo isivela le ezansi, okungukuthi kungaba njengento efihlekile ehambe nathi sonke engathi usekhululekile kanti usadinga ukukhululwa. Inkosi ibiveza ukuthi noma sebephumile lapha ade bethunjelwe khona bengatshelwa iqiniso eliyisa umuntu ezulwini, kudinga ukuthi bekhululwe, bethukululwe lezi ibophe kade beboshwe ngazo. Izwi likaNkulunkulu John chapter 11 malikhuluma ngokuvuswa kukaLazaro, laphaya kuvesi 44, inkosi uJesu yathi mthukululeni nimyeke ahambe. Manje inkosi ibiveza lokho ukuthi bayadinga ukuthukululwa noma sebezile bazokhonza uNkulunkulu ngokweqiniso, kodwa kukhona abasahamba nezibopho ezithile. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje engikhombisile umehluko phakathi kwamabandla esiphuma kuwo nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. uNkulunkulu eveza ukuthi yini asilethele yona entabeni. Qale wangikhombisa umonakalo, umdlalo, nokungcola namanyala okwenzakalayo emabandleni asisuse kuwo. Wayesephinde sengidlulisela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, lapho bekunokukhanya khona kungekho bomnyama njengala ebeqale wangikhombisa khona. Entabeni yendlu kaJehova ngiyabona bonke abantu bayazihlanza, abantu bayaphithizela, bayaklina. uNkulunkulu eveza ukuthi yonke imiyalo asiyala ngayo kumele siyemukele ngoba ulungisisa iy'mpilo zethu. Elithi izwi likaNkulunkulu encwadini yamaHebheru chapter 12, bekezelani ekulayweni ngoba uNkulunkulu uyaniphathisa okwabantwana. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Lize lithi izwi likaNkulunkulu uma ngabe singalaywa, kusho ukuthi siyobe singabe sihlahla, asiwona madodana. uNkulunkulu simnikeza udumo ngakho konke asilungisisa ngakho, engathi singaqaphelisa kungabikho silelayo emseni kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba. Ngibingelela kuwe Baba. Baba uNsibane, umpostoli, prophet kaNkulunkulu. Ndiyabulela kakhulu. Ndibingelela kumama, umama uNsibane. Ndibingelela kusapho lonke. Ndiyabingelela kakhulu Baba. Ekuseni kunempibi lihlasele lele. uJesu Kristu inkosi Baba. Idimoni elikhulu laSathane ebelisulwa nami ngendlela emangalisayo, kodwa ndalinqoba lisitshintsha lisenze umuntu endimaziyo, litshintshe lisenze into endingayazi, ndalinqoba. Lokho ndibiza nje uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiphethe isikhali, ngiphethe ifotsholo ngapha, ngiphethe isipedi ngapha.
Thixo wami, ndalinqoba ngeligama. Linamandla, linamandla, liyeyisa, linamandla, linamandla. The manivuka le mpi ifika ihlasela ngosobethe no-5 no-5 kanje. Manivuka ndeva amandla sendikhuleka, ndigcwele iyadi, ndikhuleka konke. Ndiyambulela uNkulunkulu, ndiyambulela uNkulunkulu Baba, ndiyambulela kakhulu. Eli gama linamandla, linamandla bazalwane, linamandla. Livela kuNkulunkulu ngempela, livela kuNkulunkulu ngempela. Ngiyabonga Baba, Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngibona abazalwane abeze ephasikeni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibona kukhona nabesilisa abafakile into zabo, amanecklace, abanye balukile, abantu banenkani bafuna ukuzwa. Baningi abantu abazolala abazukulizwi zikaNkulunkulu. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi ekuseni. Ngiyambingelela ubaba umpostoli Nsibande noma umpostoli Nsibande kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngicela ukudlulisa ubufakazi ukuthi phakathi neviki sesemkhosini ngiyaphupha nje, ngiphupha engazuthi imoto ishaya itop, bese ngivuka ngikhohlwa ukuthi kambe ngiphupha imoto ishaya itop. Kuthi later ngakusasa ngikhumbula ukuthi hayibo, imoto ngiphupha ishaya itop. BekuLwesithathu bese ithi ngizo-check-a amanzi, ngikhohlwe uku-check-a amanzi. Hawu, emsebenzini la sipaka khona ngipaka nje ey'motweni zonke eduze kwey'moto zonke nje zikahulumeni. Hayi, nginganaki Friday mangifika la ngiye ngi-check-e imoto, ngiyirawunda njalo ngithandaze, ngirawunde ngithandaze before ngingene kuyona, but bengabonanga lutho. Mangifika la endlini ngoLwesihlanu ngiyapaka futhi ngiyibheka nje amatara ngoba likhona elithanda ukuthi lehle umoya, bese ngiyarawunda. Mangithi hawu, itara lona leli lisikiwe, likhishwe nje iphisanyana encane lingana mhlambe about 5 cm, kwaze kwavela iy'ntambo ezimhlophe impela. Uyabona umuntu ovele wasika nje wakepiliti wasika ukuthi kusale imbobo, kodwa ngomusa kaNkulunkulu alangabhoboka kona, bese kusele kancane libhoboke. Hayi, ngambonga uNkulunkulu. Ngavuka ngeSaturday ngahamba wafuna itayara elisha. Mangifika emsebenzini bangidilivele itayara, ngahamba balifaka. Mase ngibuya sengithi ake ngithela idizili. Mangithela idizili, check amanzi mfana ne-oil, thola ukuthi amanzi awekho. Athi yo mama, le moto ayinamanzi. Ngayembonga uNkulunkulu. Kwabuye ukuthi uNkulunkulu bengitshelile ukuthi imoto ishaye itop, ngakhohlwa ukuthi ngi-check amanzi. Ngiyambonga uNkulunkulu ongiphephisile nje, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi uyasiwonisha. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi itayara alizange liqhume, bathe sebelishintsha sebefaka leli lisha bathi kusale kancane ukuthi liqhume. Ukuthi bekwenzeka kanjani ukuthi ngingaliboni angazi bazalwane, nanokuthi lento yenzekale kanjani angazi, kodwa nje bengathi khona into evele nje yasika yakhipha nje into about 10 centimeters isikasa khona, kwavela intambo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu ekuseni, amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiletha ubufakazi, ngizobonga amandla kaNkulunkulu ophilayo. Kade ngigula, kunzima impela ngigula. Ngiphelelwa amandla ngisho emzimbeni, kodwa ngingazi ukuthi ngizothi ngiphethwe yini. Into ebengikwazi ukuyizwa, bengizwa isibhobo nje phansi kwebele lakwa-left. Mangiphefumula ngizwa ukuthi sifuna ukungivala umoya. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoJesu Kristu inkosi ukuthi igama likaJesu liyasebenza, liyaphila, linamandla. Izenzo 4:12. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Okunye engithanda ukumbonga ngakho ukuthi la eplazini abelungu basinikeza imoto, abathi ngisho siya edrobheni ngabe siyothenga igrosa noma yini, noma ngabe yini, noma ngabe into ephuthumayo, asoyithatha sikhululeke. Bawuyeka nokhiye uhlala kuthina, bathi asoyithatha sikhululeke. Uma uphelelwa uphethroli, imoto igcwaliswa yibona, uma ifile ikhandwa yibona.
Konke lokhu ngeke kwenziwe umuntu, kwenziwa uNkulunkulu. Ngibonga umusa kaNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa ekhaya leZwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ndizobulela amandla kaThixo. Njengomama umshweshwe ndibonga uTakuterele owandifaka ekhaya leZwi. Ndibulela amandla kaThixo ngomntwana wami kunyaka ophelile oye wabhala wacela umsebenzi wabizwa kwi-interviews. Kuzothi ngale mini ke ngoku kuthiwa mabayoqala umsebenzi kusekuseni kufike into ethi mandimfowunele ndithi akajike angabisaya kule ndawo babizelwa kuyo, kanti naye ebekule nto ye-human trafficking. Uzondixela kulo nyaka ukuthi hayi leya ndawo babebizelwa kuyo, leya building eseGoli babezenziwa le nto ekuthiwa yi-human trafficking. Ibuze ke mna kuyo ukuthi yintoni abe seyandicacisela. Yho, ndiyambonga kakhulu uThixo, ndiyawabulela amandla kaThixo ukuthi uThixo athi mandimfowunele ukuthi makajike, ayikho le nto ayihambayo. Ndiyabonga kakhulu. Kunintsi uThixo andenzela kona nangabantwana bam nangam. Ndiyambonga kakhulu uThixo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela ubaba nomndeni wakhe, ngiyabingelela umama Mtsibande, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Eyi baba, ngiyabonga izinkonzo zanamhlanje, ngiyabonga kakhulu Nkulunkulu wami, angazi ngithini. Ubaba usikhumbuzisile ukuthi singakhethi izinkonzo. Iy'nkonzo siyazikhetha, ubufakazi. Bengiwomunye owenza njalo ngenxa yokucabangela idatha, kodwa ukulalela kwami inkonzo yanamhlanje yamama Mtsibande, ngiyabona ekhulumisana nempilo yami, uNkulunkulu okuyo obekhuluma kuye. Nkosi uJesu, angazi ngithini. Uma ekhuluma ngelight ukuthi asilandele uJesu, kukwenzeka konke kodwa sibheke ukukhanya. Nkosi, angazi ngithini. Zike zenzeke ubone ukuthi kodwa uJesu mina uyawuzwa nje wami umkhuleko. Kodwa inkonzo yanamhlanje ngizibuyisa amandla, ngizibuyisa uthando lukaNkulunkulu. Ngisho ngabe akusenzekanga engikukhulekelayo, kepha ngibuza uthando lusha. Ngiyaxolisa nje ukufakazi ebusuku kangaka, sekungene nemeseji yokuthi singabe sayithumela. Kodwa nje ngithi uJesu Kristu inkosi. Asimeni bazalwane ekhaya leZwi, sihlaleni, kukhona konke. Siyondliwa Nkosi, siyondliwa. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngicela ukuqala ngixolise kuqala Baba. Nkosi yami, angikwazanga ukuphumelela enkonzweni ngenxa yezezimali, kodwa kade ngilalele Baba inkonzo yokugcotshwa. Ezinye ngilalelile ezangoLwesihlanu, manje ngiyabuyekeza amadatha kade ngingakabi nawo, so ngiwatholile namhlanje. Ngilalela iy'nkonzo zangoMgqibelo ngaqondana naleyo kugcotshwa. Hhayi, siyambonga uNkulunkulu Baba, ngiyambonga uNkulunkulu angiphezi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi engibizele entabeni yendlu kaJehova. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba Mtsibande ukuthi engihlanganise nawe. Ngiyambonga, ngimnikeza udumo. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba. Ngibuka indlela angithanda ngayo ukuthi ngibe sentabeni, ngithole iy'fundo ey'njena kulesi sikhathi lapho kugcotshwa noma ubani.
ngiyambonga uNkulunkulu yena omuhle njalo nongcwele. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyathemba nigcinekile. Ngamina Nkosi yethu uJesu. Izolo kade ngicambalele nje emini ngibe nephupho elincane la khona engiphuphe angathi uNkulunkulu ukhuluma nobaba uthi Sibande ngiqoqele ibandla ngoba ngiyabuya ngizolilanda. Engathi-ke baba usulungiselela utshena ibandla uliqoqa ulitshene uthi ikoJesu yabuya izolilanda. Sengiphakeme ngase ngiyacabanga ukuthi siqoqiwe ekhaya leZwi, sisaqoqwa namanje ngenxa yokuthi uma ngizwa intshumayelo engihlaba ngenkathi ngiyobhala phansi ngiyabuya ekoneni kwami ebengikona ngiyaphenduka ngicabangela ukuthi iy'ntshumayelo ziyasiqoqa ngoba ushumayela nje siyaqoqeka ngoba siyaphenduka mali sihlaba izwi ngoba beshumayela siyabhala phansi. Ngibe nalelo phupho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela kubaba, ngibingelele ekhaya leZwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngaba nombono la noma ngithi kwaba yiphupho. Ngabona ebusuku kwangathi ngisikwenye indawo nginabanye nje ake ngithi abazalwane nganginabo. Ngathi mangiqhamuka wathi lo munye umzalwane bese silinde wena, kodwa ngazuthi kunabantu ongazuthi kubami as if abantu ababahlaselayo. Ngihambe-ke nami ngihambe nalo mzalwane sihambe siye khona, angiqhube nje phambili ngihambe. Ngiyababona laba bantu abami laphana benze lezi zinto zokudweba ama-tattoos umzimba wonke, omunye umhlophe ababili bamnyama. Lo omhlophe unolimi olusikwe phakathi nendawo lunjengolwenyoka. Kunento ulimi abalukhulumayo-ke angiba-understand ukuthi bathini, but engakusho nje ngathi uma ngifika ngimaphambi kwabo ngangingaphethe lutho baba. Ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngahamba ngingenakho ngisho ukubesaba, kodwa besabisa bephethe nje ikhona insimbi ene-chain, bese phambili iba yibhola elinameva acijile yonke indawo, bese kuba yilahle elikhulu elale into eyilahle eyibomvu nje beyiphethe la. Bese kuba ngathi khona izwi elithi uphethe ibhomu. Manje ngingazi noma lisho kimi noma, kodwa futhi kube ngazuthi mina engishoyo ngifike ngime nje phambi kwabantu uJesu Kristu, bese bayikusho-ke lento abayisho ngathi bangizingeleza. Ethi omunye mayesengapha esandleni sami sokudla seqondene naso, kube nento eqhumayo. Mangithi ngiyambuka ngibona esisakazeka emalana, nalona futhi ethi mayeseqondene nesandla sami sokunxele kwenzeka into efanayo. Bese kuthi lobe oseleyo athi mfowethu siyaxolisa, sicela ukuthi usuke ngoba manje uzoze usibulale sonke. Ngiyambonga kakhulu, ngibonga nje igama likaJesu elokuthi uJesu Kristu inkosi, ukuthi liyisikhala esinamandla, liyinkembe ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande, ngiyanibingelela ekhaya nonke. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu ungigcinile nasekhaya leZwi kanye nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi nje angidlulise ukubonga kwami kumdali wezinto zonke, ongehluleki, osipha ngokungajakadi. NgoLesine iteksi kababa inomshayeli wayo yalayisha lapho ilayisha khona, balayishela endaweni ephezulu and mase ilayishile kufuza yehle, kanti lapho yehla khona izophelelwa ama-brakes. Yathi mayiphelelwa ama-brakes yayisihambela nje, kodwa umshayeli wakhona ukuthi ayiswave, ayijike ukuthi iyoshayisa
ubonda, izoma ngobonda le-shopping center. And lapho uma iphula ukundlelile, ngoba kuthiwa akukaningi ukuthi ziseyiveke iy'moto lapho nabantu, ivele yehle iyothi ifika phansi abantu bonke bafike baphele. Just imagine 15 souls ebizofa lapho. Yambonga uNkulunkulu Baba, uyamangalisa. uJesu Kristu uyinkosi, asenzele khona asikwazi ukuchaza, ngoba bathi mase befuna bathi shabalala uNkulunkulu wenu nimthandazayo nimthandaze njalo. Ayikho imoto eyake yaphila nabantu laphaya, kodwa nina abantu bonke baphume bengenamyoco futhi ayehlanga. uJesu Kristu inkosi Baba. Sisi ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Yazini sisi, vele ngilala vele ngawa intshumayelo kapha Msibande, ngilala ngayo vele. Kukhona ade eyitshumayela ngayo izolo intshumayelo. Yazi ngiyiphindaphinda. uNkulunkulu ungenzele izimangaliso namhlanje sisi, ngingakacabangi, angikabhilivi namanje ukuthi ngabe sengizohola le mali engiyiholayo. Umfazi omlungu ufakela i-increase ye-R1,000. Since empilweni yami azake ngithole i-increase ye-R1,000 sisi. Yazi ngiyabona ubukhulu baNkulunkulu, ngiyabona sisi. uJesu Kristu uyinkosi. Yazi bathe ekhuluma ubaba uNsibande bathi mawulusho leli gama ethi uJesu Kristu uyinkosi, wathi uNkulunkulu uzozibona izenzo. Sisi namhlanje uNkulunkulu ngenzela izimangaliso. Ngingakacabangi sisi, ngiyamkweleta lo mama, ngithathe R500 last week iba ngekhaya. Mangithi mami ngiyabona ungibhadele and i-R500 yakho awuyithathanga. Athi no, ungasayibhadali. Ngathi mama uthini? Wathi ngithi ungasayibhadali ibhonasi yakho. Yo, Jesu Kristu uyinkosi sisi. Ayikhona, ngizange ngibhilive namanje angikabhilive. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngimele baba umpostoli baMsibande nomndeni wakhe wonke. Ethi ekhaya leZwi Jehova kuyabonelelwa. Ngingayaphi mawusuka kuye? Sengithe lapha ngiyofuna i-temporary license. Amehlo masaboni kahle kodwa ngafika ngathi uJesu Kristu uyinkosi, ngasho. Ngafika lapho ngangena emehlweni ngakubona konke. Ngayithola i-temporary license nekhadi lami lizobuya after 4 weeks. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba, ngiyabingelela. Ngicela ukuletha ubufakazi, ngiyaxolisa ukubuletha late. Baba, kuthe ngiphuma emsebenzini ngelinye ilanga lapha, ngahlangana nomunye usisi la esihlala naye emafletini lapha. Ngifike uyakhala lo sisi ekhala ethi uthi uzama ukusiza kanti uyifake enkingeni, ethi unenkinga emsebenzini. U-vice principal ufuna umxosha wenze training lapha la asebenza khona. So ethi ufuna umxosha nje, ethi ubezama ukusiza, kunzima impela, ekhala ngampela, ethi ulungisa izinto ayilungi. Ngamtshela ngathi mina sisi anginalo isiliva negolide, kodwa-ke khona umkhulu engakulalelisa wona. Sangena endlini sagoqa sawukhuleka lo mkhulu eRoma 10:9 lo wangomhla 18 May. Ngamsendela futhi efonini ngathi mayeselala awukhuleke, nasekuseni mayephuma futhi emsebenzini awukhuleke. Hayi, ngilungile wahamba-ke. Ngakusasa ngabona ngayo imeseji, sengimbuza ngithi ngakusasa ngibuya emsebenzini ntambama, sengiyambuza ngithi kuhambe kanjani? Uthi heyi angaze ngangibonga kanjani. Ngithi kwenzakaleni? Uthi uthe uyafika emsebenzini le vice principal ebinenkinga, yamwelkhama kahle, yathi yaxolisa into eyenzeka izolo.
waya no-principal wambiza wathi no, izinto zasemsebenzini lezi angayinaki. Akho nkinga nje, aqhubeke nanawo umsebenzi wakhe, anganayo ezinye izinto ey'semsebenzini. Wathi akaze angangibonga kanjani. Wabuya nangelinye ilanga engitshela uthi ubenenkinga ephalaza igazi. Wakhuleka wona lo mkhuleko lo. Uthi wavuka engenankinga sengathi akaze kwenzeke lutho. Useyangibuza uthi, awungitshela unani anti lo mkhuleko? Yini anti kulo mkhuleko lo? Ngicela ungitshela ngempela imfihlo yalo mkhuleko unani? Ngaphamisa amandla kaNkulunkulu lapho. Uze wathi usesendela nabanye abantu abanenkinga. Umuntu uma emtshela ukuthi unenkinga asendele yena. Khona enye inkinga ayishilo ethi ubenayo wayikhuleka. Yabusane yaphela. Ngiyamphakamisa uJesu Kristu baba ngawe. uNkulunkulu uyasebenza ngawe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yami uYesu Kristu. Ngicela ukufakaza kancane lana baba, ngegameni namandla likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngomhla we-9 kwakungumgqibelo, kwakudlala i-Chiefs ne-Pirates. Ngezwa ngabo-12 ukuthi umyeni komntanami udutyuliwe eDurban, baseDurban. Uphuthunyiswe esibhedlele, kodwa azange kukhulunywe ukuthi ushonile. Then Sunday ekuseni ngavuka ngalungiselela ukuya esontweni. Mangibuya esontweni ngathola kune-message esegruphini ethi kunomkhosi ozoqala nge-11. Ngangena nami emkhosini, ngaqhubeka nomkhosi njalo. During that week ngaye ngisizwa-ke ukuthi ndisiva ukuba kwenzakalani ngaye. Ungene ekwazi ukukhuluma ewodini, waba critical, wafakwe ICU, waphuma e-ICU wabuyiselwe ewodini, waphuma futhi ewodini wabuyiselwe ICU. Sesemkhulekweni njalo. Besesibhedlela uthi ngeli xesha umane ufundisa uye wathinta indaba ekwincwadi ka-2 Timothy chapter 4 uvesi ngu-20, ekhuluma ngo-3-4 washiwa eMilethu egula. Wayichaza ngendlela oyichaze ngayo, usitsho ukuthi akusibo bonke abantu ekumele basinde, akusibo bonke abantu othi mawukhuleka funeka basinde. Kokunye kungenzeka uba angasindi umuntu sowukhulekile, kodwa ikhona enye into uNkulunkulu ayenzayo ngaloyo muntu loyo. So kuthe nge-20 ekuseni kwathiwa ushonile. Mase-ke shonile-ke, ngenxa yezifundiso zakho baba, azange kube kimi njengomama-ke, azange kube nalo babunzima ngoba izwi bese lingiprepherile. Ngidlulisa-ke ukubonga kakhulu baba ngemfundiso zakho. Ngathi singahlala simamela njalo amazwi osifundisa wona asakhe nangakumbi, sikhone ukukwazi lokho okufunekayo ukuthi uJesu Kristu inkosi. Qina njalo baba, usifundise. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Amen.